Inkantolo yomthethosisekelo yanquma ukuthi ezinye igatshana zomthetho bhalisa ukuzalwa nokufa kwabantu Births and Deaths Registration Act azikho emthethweni, ivumela abakhwenyana ukuba basebenzise izibongo zamakhosikazi abo. It unfairly discriminates on the ground of gender by failing to afford a woman the right to have her spouse assume her surname, failing to afford a man the right to assume the surname of the woman after marriage. Nyakenye u-Andreas Nicholas Bornman nomkakhe baba ingxenye yabashadi abaphumelela esicelweni sabo sasenkantolo sokuchitha lomthetho eFree State. UBornman nowakwakhe uJess Donnelly Bornman bavumelana ngokuthi uma besebenzisa zombili izibongo zabo angeke zishabalale lezi zibongo, kepha-ke inkantolo yavumela unkosikazi kuphela yenqabela umyeni. It's not just me as a husband and her as a wife getting married, but it's also two families. Omunye ungoti wamasiko uSolwazi uNdela Ntshangase uthi endlini emnyama akaboni kwenzeka lokhu. Uma ngabe umakoti engena ekhaya emzini wesibongo esithile phela uye axolwe ngenyongo, okusho ukuthi usuke sephumile-ke bathiwa umncamo, bayamkhipha lapha kubo nabo besho ukuthi sewuyogana-ke kaZondi. Uma bezogana kaZondi bese bemukela-ke nabo ngokuthi bamngenise ngendlela yakhona, ngaleyo ndlela bese eba-ke owakaZondi. Siyakweshwama-ke ukuthi-ke noZondi uma gane uMambata kungenzeka ukuba uZondi ube uyena-ke uthi hhayi-ke ngiyaphuma-ke manje esibongweni sakaZondi ngiya esibongweni sakaMbatha. Abantu bakuleli zwe-ke baphawulile ngalesi sinqumo senkantolo. Kusuke kade kulobole ba. Kusuke kulobole mina noma kulobole wena. Kusuke kulobole mina noma amakuze mina ngithatha isibongo sakho. Kuzobe kulobole mina noma kuzobe kulobole wena. Noma wena uzongilobola before ngithatha isibongo sakho. Thina singabantu sinamasiko. Isiko lethu thina alizivumeli nje ukuthi umama kube uyena uthi ubaba athatha isibongo sakamama. Inkantolo inike iPhalamende iminyaka emibili ukulungisa lezi gatshana zomthetho.